amagama ethu thina wafakelani ngoba phela singeni kulento. Umcineka ukhwele yadilika kungizwe mfamchuno. Ngiyakubingelela kwesimanzonzo lapho kulethela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile nefika ngesikhathi ngingalithathi uhlangothi. Mbule emakhaya ke isikhathi masikanje ngudotsa indaba zokuthi umcineka usekhwele wadilika kungizwe mfamchuno. Uthi akazi ukuthi igama lakhe lingenapi negama lotshatha lingenapi exabaneni kwangizwe nokhuzana uFapungoso. Uthi abaxabane bodwa kodwa bona bengangeni kulezo ndaba. Ekseni sivuke ngendaba lapho khona ungizwe bethula khona inkulumo esho ngempela ukuthi indlela ukhuzana ayixoki ngalo ayiphiqiphiqi ngalo abantu abaphila nabo afana nomcineka nabo futhi otshata sebenqena nokukhuluma nayo ukhuzana ngoba ukhuzana vele ayirecord into uma nisazwana masenixabeni ube swadedela lawo ma voice note lawo wadedela ebatweni. Uthi umuntu ofana nokhuzana akuyena umuntu ongaphila naye umethembe ngoba kusasa uzokujikela dedele lama voice note. Uyasho ngempela ukuthi naye ngesikhathi esazwana nokhuzani wayemrecord uthe manje sebexabene ukhuzani besadedela kubantu lama voice note lawo. Mbukele emakhaya ke kuthini uphalo wakho njengoba umcineka uyephika lezonke lezi ndaba. Uyasho ngempela ukuthi bona azange besho ukuthi ukhuzana abasamethembe. Mbukele emakhaya ke nansi ivideo lapho khona umcineka ekhwele dilika kungizwe ethi igama lakhe bemele lingangeni kule nkulumo yakhe ungizwe mfamchuno. Mbukele emakhaya ke indaba kwesimanzonzo ayipheli futhi asoze zaphela. Till next time. Siyabonga. Sanibonani. Ngiyaqonda ukuthi ungizwe nokhuzani basempini kunembe khona phakathi kwabo. Engithanda ukukukhuza yilokho. Ngithanda ukuthi ngikukhuza ukuthi macingwane noma nilwa but amagama ethu akangangeni ngoba izolo lokho ngolosithathu bengikhuluma nawe ngesonto futhi wangifonela. Excuse me. Uphatheke kabi ngesenzo ukhuzana senzile sokuthi uma ngabe nilwa bese faka amagama ezingane zakho uchaza ukuthi lonto awuyifuni ngayo yonke indlela. Ngakuzwa futhi ukuthi vele ufanele ukuthi izingane zakho idefende ngoba akekho umuntu ongayidefend izingane zakho ngaphandle kwakho. Kodwa into engixakayo engingayithandi ileyo ukuthi bese wena wenza lento okhala ngayo. Amagama ethu thina wafakelani ngoba phela singeni kulento. Yini mangabe ninindana ngodaka nawe bese wenza lento okhala ngokuthi umgodi uyenzile nawe usukhala ngayo nawe manje usufaka amagama ethu ngento engalona futhi iqiniso ngoba asikaze sikuventilate thina ukuthi siphila nokhuzani nje sesithukizanya ngokuthi ukhuzani uyarecordana because lento ukuthi ukhuzani uyarecordana macingwane mina ngiqala ukizwa ngawe kangiyazi. Sengiphila iminyaka nokhuzani angikwazi ukuthi uyarecordana. Into engiyaziyo ngazi indaba ama voice note. Ngizwe ngawe mina ukuthi hayi khole kwasha kwacima kanjani vele lo mfana uyarecordana nama server. Into engayazi lonto leyo mina. Angikwazi ukuthi ukhuzani uyarecordana. Futhi angikaze ngisho mina ukuthi umuntu usephila ngokwesaba njoba wena ukuprofeta ukusho ukuthi thina sesiphila ngokwesaba njengabantu abasele abasondele nokhuzani. Into engayithandi macingwane nengikhuzayo ukuthi uma impeni ilwa ayilwe kodwa engafaka amagama abantu. Ngiyavuma ukuthi impa ayibona inawo amehlo kodwa lokho kwenzakala kwenzeka ngenhloso ngoba wena ukhalile ngokuthi bengafanele ukhuzana afaka amagama ezingane zakho. Ngakuthembisa ukuthi ukhuzana ngizokhuluma naye ngimtshela ukuthi lento ikulimaze kangakanani ngoba ukhalile ngokuthi kulimaze kangakanani. Ngakhuluma nokhuzana you know ukuthi ukhuzana utheni uma ngabe sengibuyela kuwena ngoba ngolosithathu ngifonelile ngakutshela hayi sengikhulumile naye ukhuzana uthi and wabona ukuthi ngizwe kuyakhulumeka nami. Yabo? And ngiyakwazi ukuthi ngithi reach out kuye ukhuzana ngiphinde ngibuyele wena ngenhloso yokwenza ubulungiso. Kodwa manje ngibona mina wena uhlaphaza ngamabomu uma usufaka igama lami entweni owazi kahle kamhlophe ukuthi kangeni kuyona. Uyabo? Ngicabanga ukuthi kuthatha isibindi kwakuwena ingenxa indlela olimele ngayo ukuthi ufonele mina. Njoba uhlezi ubikelisa ukuthi uyangenyanya ungenyanya kangana na ungifuni kodwa uye wangifonela ngithi
ngoba uyangazi ukuthi ngumuntu onjani. Umuntu ongaziyo kuhleze kusho wena musukhuluma nami ukuthi ngumuntu olungileyo, yabo. Kodwa manje uma usufaka igama lami la ngenhlo, ngoba inhloso yakho la ukuthi uKhuzani abonakale njengomuntu ongalungile, ngisho na izwe limbone njengomuntu ongalungile, ngisho nakubantu abaseduzane kwakhe, okungasilona iqiniso. Akusho thina amacingwane ukuthi cha uKhuzani nje basiphila naye sesiyamesaba kalungile. Asingatshelo wena usubikela izwe ukuthi thina siyesaba. That can't be correct. Ngoba kuseyindlela naleyo impi elwa ngayo, kodwa ilwa ngendlela wena angithi wena ubuyikhuza ukuthi ayingalwi kanje. Kodwa futhi wena uyibuyisela khona lapho. Ake ngibuze ke kusasa uma ngabe usufuna singenelele, sizongenelela sithini? Ngoba ususifaka la singangeni khona. I-wrong lento asikho isidingo sokuthi wafaka amagama ethu. Kade sikhuluma nawe zolo lokho. Amagama ethu angena ngapi kulento? Awangeni ngisho ungene ngoba sikaze sikutshela ukuthi khona ngisho inkinga nje eyodwa esinayo. Asikaze sikhulume lokho. Siqala ukuzwa ngayo ngoba usubikela izwe ngenhloso ukuthi abantu bamukele lonto oyishoyo, bayithatha njengoba injalo, ukuthi omgcine kanje noKhathide basenkingeni, nomthumbi basenkingeni. Ukuthatha lapho lokho ngoba sikaze sikusho thina lokho. Thina siqala ukuzwa ngayo ukuthi uKhuzani uyarekhodana, into esingayazi leyo.